Welcome to another exciting episode of Musa N Show. Here is what we have today. Sanibonani, yazi namuhla ngifisa ukukhuluma indaba le kaTrump. Akusindaba ebengithi ngizokhuluma ngayo kodwa izathu senza ukuthi ngikhulume ngayo yingoba ngibone uDr Mbuyiseni Ndlozi ebhalile ngayo. Ngiyamfollowa ke kakhulu uDr Mbuyiseni Ndlozi. So ngambona ebhalile ngoTrump noRamaphosa ukuthi uRamaphosa indlela ayengideshe ngayo indaba kaTrump ngase ngithi akube indaba engithi kuyilandela kancane. Uma ngibheke emuva ngibona uMinister of Health Dr Aaron Motsoaledi ekhala nayo ukuthi uTrump uma ngabe ekhuluma ukuthi abasezukuxhasa la kodwa ubetshela abantu ukuthi bangakhathazeki ama-ARVs asazotholakala echaza nayo ukuthi uxhasa abalithole eAmerica lubanga kanani lizo affect kangakanani. Angizukungena ke kulo ndaba leyo ngoba mangizongena kulo ndaba ekuzofuna ukuthi ngilande uDr Aaron Motsoaledi kube khona ne-research nami engizoyenza manje lokho kuzongithathela isikhathi kodwa ngizoqala ngiveze ukuthi uTrump ubhaleni kwi-Twitter account yakhe eyaziwa nge-X. Emveni kwalapho bese ngifaka ivideo engiyibonile. Emveni kokufaka ivideo bese ngifaka ke impendulo kaRamaphosa. Ngikhumbula ukuthi iliviki eliphelile mangaba ngenza iphutha uRamaphosa usayine i-land expropriation bill. Ngiyacabanga iyona lesi sumsindo kakhulu ngoba no Trump njengoba sekeze ebhala lo mbhalo obona la ku screen sakho. Ngiyacabanga ukuthi isuka lapho le ndaba. Ubhale kanjena ku Trump. Open quotes. South Africa is confiscating land and treating certain classes of people very badly. It is a bad situation that the radical left media doesn't want to so much as mention. A massive human rights violation, at a minimum, is happening for all to see. The United States won't stand for it. We will act also. I will be cutting off all future funding to South Africa until a full investigation of this situation has been completed. So kulombhalo ngenhla uTrump ubhala ukuthi iSouth Africa ithatha umhlaba nje wabantu and itreata abantu abasezingeni elithize kabi. Lokho kwenza ukuthi isituation ingabi inhle kakhulu. Ngakho ngaleso sizathu lento eyenzakalayo human rights violation shuthi kuviolatewa amalungelo wabantu. Yingakho ke ethi into azoyenza manje uzonqamla yonke ifunding eze South Africa bese launcha investigation izothi ngaphela investigation bese kuyina elidedela ke futhi ukuthi funding ibuye ibe khona. Ngiyacabanga yiso ke lesizathu esenza ukuthi bakhala abezempilo ukuthi kunoxhasa bebelithola eAmerica ukuze abantu bathola ama-ARVs. So ngiyacabanga ukuthi bakhona abantu noma abareporte kabi noma bangareportanga kahle la uTrump ezwe sengathi iSouth Africa kunele kwasayinwa le expropriation bill isivele ithatha umhlaba nje wabantu yawuthatha nje umhlaba kubantu kunabantu abangathreatwa kahle. Kodwa ke mawilalela lenkulumo kahle okusho ukuthi ukuthinteka kwabantu abanjengo DA bephikisana nalento emehlweni kaTrump ubone sengathi kuhlushwa laba bebala lakhe ngoba phela kube bekungabantu abamnyama ubengeke kakhulume kanje. Nyabathi futhi lana kutreatwa a certain classes of people very badly. Usho ukuthi abantu abatreatwa very badly laba abangathi bane class elithize. Nginesiqiniseko sokuthi lenkulumo akubona abantu abamnyama mhlawumbe ama-media companies lawo abamhlophe athe mayebhala angareporta indaba okuyiqiniso kodwa ayibhala njengeSouth Africa ukuthi sithatha umhlaba uthatha kubantu abamhlophe. Ikhona ivideo la uTrump azikhulumela khona yena ithi ngimdedele ngoba uyazazi into ezibuye ezibhalwe la kuma social media pages ezinye ziyazingabi iqiniso. Kodwa ngizofaka i-audio ngoba i-video ayikho right ayibonakali kahle. Ngizofaka i-audio kodwa uTrump uzomuzwa mawumazi. So you said that you were going to cut aid from South Africa. Will you plan to cut aid across other African nations, and why South Africa? No, it's only South Africa. Terrible things are happening in South Africa. The leadership is doing some terrible things, horrible things. So
That's under investigation right now. We'll make a determination. And until such time as we find out what South Africa is doing, they're taking away land, they're confiscating land, and actually they're doing things that are perhaps far worse than that. And on the Mawumuzwa kuTrump la uyachaza ukuthi akeze ukukhatha funding kweAfrica kodwa iSouth Africa specifically ngoba ileadership yenza into ezimbi kakhulu lapha. Bathatha umhlaba, baphuca umhlaba abantu kuningi nje kuba abakwenzayo kodwa ngengale uzolontsha investigation. Kodwa kukhona into eshow uDr Mbuyiseni Ndlozi eyenza ukuthi ngize ngelilandele lolu daba ngithi angelikhava. Ngizoyifaka indaba kaMbuyiseni Ndlozi ukuthi utheni yena kodwa ngifisa ukuqala kuyimpendulo kaRamaphosa uma ephendula udaba lolu luka Trump ngoba phela udaba oluthinta wonke umuntu njengoba ngolwesine kuzoba ne-State of the Nation address silindele futhi ukuthi uPresident uRamaphosa uzolithinta futhi lolu daba oluthinta uTrump neAmerica neindaba lezi zomhlaba mhlambe nale misinformation anayo ngoba asikaboni thina kuthatha umhlaba kusa phasiswe nje expropriation bill ayikaka implementwa ngisho implementwa nangu Ramaphosa uphendule kanje yena. South Africa is our land. South Africa belongs to all the people who live here in South Africa. It does not belong to Donald Trump. He can keep his America. And Ene is even worse. He is even worse. When I meet him, I will tell him. I will say, you, Donald Trump, you are even worse because your forebears came to America. They found the indigenous Americans. They wiped them out. They killed nearly all of them. Rine, we are living as a nation, and black and white, we are going to find solutions for our land question. So Donald Trump must leave us alone. He must leave us alone, Maori. When we were facing apartheid, when we were facing oppression, he was not here. He did not fight side by side with us. And we were able, on our own, yes, with support of progressive forces in the world, to resolve the apartheid question. As far as I recall, Donald Trump was not around the negotiating table when we negotiated the end of apartheid. So stick around there in the White House. We will do our business here, and we will find solutions for our problems. So stay out of our issues, and we will not get involved in your issues in America. You have your own problems. Leave us alone. Ningixolele kakhulu ngevideo ayikuthi ayibonakala kahle ayikho into ebengizoyenza oba yona video engiyitholile kodwa ubaba Ramaphosa la uyachaza ukuthi uTrump akakabheki indaba zaseAmerica futhi uthi uma ehlangana naye uzomtshela ukuthi Trump wena musukungena endabeni zethu aphinda amkhumbuze futhi ukuthi uma iAmerica befika abamhlophe America bathola kuphila abantu bababulala bonke manje la eSouth Africa bakubanga njalo lana kubanjiswene abamhlophe nabamnyama futhi kuzozwa nezixazululo ezonza ukuthi kubonakala ukuthi kuphilwa kanjani ngoba ngesikhathi seapartheid alikho nolodwa usizo Trump akathi uyaliletha noma ayekhona amazwe ayelekelela kodwa uTrump wayengekho lapho futhi wayengesiingxenya lawo mazwe kukhona amazwe alekelela futhi kodwa nje babe abantu they were on their own belwela indaba uthi futhi nangesikhathi kunegotiatewa ukuthi akuphele apartheid uTrump wayengekho manje uTrump afanele angakhulume le indaba akabheki indaba zaseAmerica ahlukane nendaba South Africa base South Africa bazokwazi ukukhuluma indaba zabo bona bebodwa amazwi lawa shuwo ubaba Ramaphosa nanka ke amazwi abhalwe uDr Mbuyiseni Ndlozi la wenza ukuthi ngize ngicine ngiyibheka le ndaba le kaRamaphosa noTrump ubhale kanjena ke
uthi this man is not what we have been told he is. Uthi le ndoda ayisikho lokho esatshela ukuthi yikho. Futhi kukhona ephekwakho. Kubo bonke opresident esake saba nabo. Yena uphuma phambili ngoba ucommitted kuma policies lawa azokwenza ukuthi kube ne transformation nempilo yabantu ibe ngcono. Wayesebala uthi njenge NHI, iBella Bill, Expropriation Act, iPalestine. Abaseceleni funa bakwamukele lokho. Futhi bayicabange iposition yabo mayibheke kuye. Futhi engaphazamisekile noma engaphazanyisiwe iMarikana, iPhalaphala, kodwa uCyril Ramaphosa ukolunye uhambo. Abaningi abebe kwiposition yakhe abangalihambanga. Futhi kakhulukazi phansi kweGNU njengoba ama conditions wakhona nje. Uthi ayikho ipuppet ye-white monopoly capitalism engakhuluma futhi yenze njengobenza. Usho njalo uDr Mbuyiseni Ndlozi. Ngokumuzwa kwami-ke ngimuzwe ngathi uthi uCyril Ramaphosa lento ebeyishiwo ngayo upresident wethu ukuthi uyipuppet ye-white monopoly capital ngathi akusiyo indlela enza ngayo ngoba akekho umuntu ongathi uyipuppet yabamhlophe ongenza aphinde futhi akhulume njengoba ekhuluma yena. Kodwa lokho umbono ka Dr Mbuyiseni Ndlozi. Ngicela ukuzo wakho umbono ukuthi uthini nangalolu daba lonke nje bese likhuluma manje. Ngiyacela ushiye comment yakho, usubscribe kule channel, ulike ivideo, uyishare nabanye, ujoin ne membership. Ngiyabonga kakhulu. Mina nawe sidibane kwi video elandelayo.